Afrika sanibonani nibingelela uThabiso ufowacele uqumba amaqumba nalaqumba isele lentaba nibingelela umbhinyiliki into abathe beyivimba ngapha yaphuma ngapha abathi beyivimba ngapha yaphuma ngapha nibingelela amavinjwa nge1000 nibingelela amavinjwa nge16 nibingelela amavinjwa ngenkulungwane namanje 2025 sisekhona la kumbukiso bhanyabhanya uchungechunge lapha i-channel igama layo uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube kanti ke igama le show ihwayi mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi ke lobuhlungu ubuzwise mina njengedwa kulezi inkulungwane zabantu ezigcwele iningizimu Afrika nomhlaba wonke jikelele awusacabanga nje nokuzwisa noma ukuyipharana lobuhlungu ukhethe mina nje bafethu namhlanje sinenkulumo lapha esifisa ukuthi sibe nayo nezithandane ezimbili eseyithathile ke esinye isigaba sempilo yokuthandana zaze zagcina sezicelene zizama ke ukuqhubeka ke impilo ukuthi iye phambili kodwa manje inkinga enkulu kakhulu ekhona la kulezi zithandani kunemfihlo enkulu kakhulu eyaba khona kwayisekuqaleni engicabanga ukuthi namhlanje sizokwazi ukuthi siyidalule ake sihambe siyohlala nalezi zithandani phansi sibheke ukuthi ngabe siyakwazi yini ukuthi lemfihlo siphume nawo noma ivele ukuthi kahle kahle yayibangelwa yini futhi iyini xebu asiphinde sikubingelele imbukeli lapho ngasekhaya igama le show ihwayi mina ngaphansi ke kwe channel ewuchungechunge lapha ku YouTube abathi ke uhlanga media namhlanje khona futhi okunye sifisa ukuthi sibone ukuthi mhlambe ngabe silungisa kanjani mangabe kudinga ukulungiswa ma ukudinga imbono yethu sibeke sifake imbono yethu nathi ukuze kuqhubeke kuye phambili nangidade wethu khona la eduze kwethu esimthole kanzima ke nokho njengoba nimbona ela sihambile sasuka kwenye indawo sakwenye sasuka kwenye kwathu kwenye sagcina ke simtholile siyakubingelela sakamukela ohlelweni sisi yebo sawubona yebo mina igama lami nguThabiso usisi uba uNozipho wakaMasibongo wakaDlamini uNozipho Dlamini okay kukuphi ekhaya sisi kusakamhlabe yalingana kaMhlabe yalingana ukhulele khona vele yebo ngikhulele khona ngizokuthiwa kaMhlabe yalingana akumuthi kuyafiwa laphana kuthiwa umuntu umefuna amaphoyisa uphenduka bisivalo sebhodi yebo bona kunjalo uphenduka bisivalo sebhodi lizili yamgqoshisa lizili yabuya seke isivalo sebhodi khona intuthane ngendlela umuthi onzima ngakhona manikhula nizintombi zakhona izinsizwa zakhona azinisheli ngemithi zakamhlabe yalingana ngasekhaya azike igameko mhlambe la khona uthola ukuthi thiwa intombi yakasibanibani yahayiza yashaya ipoliyane lapha ikhaliswa nje insizwe yabe ifakile umuthi zikhona into ezike zibe khona zinjalo zenzeka wadabula lapha hayi ngadabula mina ayikho insizwa nje lapha kaMhlabe yalingana othi hey ngaqoma khona kodwa angazange ukuthi ngaqoma kanjani hayi ayikho okay naku ke manje sosuka ngasekhaya souza ngaseThekwini ma ubuka impilo yasekhaya emuva ubuka impilo yaseThekwini yebo inawo umehluko ngiyavuma mhlawumbe mawubheka umehluko ungakanani mhlawumbe mkhulu kakhulu umehluko wasekhaya impilo yasekhaya neyaseThekwini yebo mkhulu kakhulu mkhulu kakhulu yini mhlawumbe uthe mawuthi uyayibuka wabona ukuthi ayi ngasekhaya lokho akwenziwa kanje kodwa la eThekwini kwenziwa kanje into ezifike zakuxaka nje mawufika la eThekwini fana njengokugqoka amabhluku nje ngasekhaya wagqoka amabhluku kodwa la eThekwini ayagqoka nje ngasekhaya kusaphila isiZulu la eThekwini impilo yakhe iyashesha kuphila impilo esheshayo amshona lento nje ukuthi uzokuthiwa owesifazane uqomile abantu ngabathathu ngababili into ofike wayithola la eThekwini yebo into kodwa ekhaya emumva ihlazo lena hawe elikhulu okay sikubiza dadewethu ngoba sifisa ukwazi kabanzi ngawe ngoba kunomuntu osibhalele uyabona umuntu mangabe sibhalele kusuke mhlambe enento angajabulile ngawe noma mhlambe kwesinye isikhathi kunento ajabulile ngawe afisa ukuthi ayikhulume nawe izwe libuka yabo ungathuswa amakhamera so siyafuna ukuthi siqale sazi kabanzi ngawe ukwenzela ukuthi uma ngabe sefika nathi sibe sesitholile ukwazi ngaphandle kokuthi sitshele uyena uyabo sikwazi nje thina isingathi ekhaya niba ngaphi ekhaya siba u4 ekhaya niba owesingakwena wesibili okay uma nobaba basaphila yebo basaphila okay mana ke sisi useyintombazane yasekhaya noma
uganele emzini thizeni kwenzakalani? Khona umuntu osefikile ekhaya wangicela ngagana khona. Oh, okay. Akanankinga yena namabhulukwe? Unayo inkinga nawo kodwa ngeke ngimtshela ukuthi phela ngoba wangifica ngeligqoka ngoba bese ngihlala la eThekwini vele kodwa mangikhaya nje ngililokuthi. Oh, uyaqonda kodwa ukuthi uma ngabe mhlambe sowugana kukhona ezinye zezinto mhlambe yebo ongathola ukuthi indoda ikuficile uzenza kodwa ngenxa yokuthi soya komunye umuzi mhlambe kunemithetho yakhona. Ma utshela imithetho yakhona mhlambe kumele uyilandele ngoba uyakufuna ukuya khona. Awuthathi ngokuthi uthi ngoba bengivele ngiphuza ungithole ngiphuza ngizoqhubeka ngiphuze ngoba ungithole ngiphuza. Awusaphili la uphila khona. Soya komunye umhlaba. Uyabona? Yebo. Ungathini ngalento yebhlukwe mawuzwa lento engikhuluma njengamanje? Oh kahle kahle bese sayikhuluma indaba yebhlue ngamtshela sengizoliyeka. Ngamtshela sengizoliyeka. Oh, okay. No, ngiyafisa futhi ukuthola ukuthi njengoba nibantu sowuganile vele njengoba sowuganile mhlambe impilo yasemganweni nempilo kade uyiphila umehluko ungakanani mawubuka ngeso lakho? Mkhulu ngoba phela manje sekumele uphilele umyeni wakho nabantu basemzini la oganele khona ungabusayiphilela wena. Ungabusayiphathisa kwentombazane nje uyiphathisa ukuthi manje umuntu ozongena esigabeni sozoba umama uzoshada. Yebo. Ma ubuka impilo yenkululeko, impilo yokuyiphatha, ubuka impilo yokuthi sonomyeni, ubuka impilo osoyiphila manje. Eyiphi impilo ekuyiyona ekujabulisa kakhulu ma ubuka le impilo ezuthu ehlukene? Iyangijabulisa yona leyo ukuthi sengiganile ngoba angisezukuba uvanzi nabangani into enjalo. Sengizoqoqeka ngibhekane nomyeni wami nomndeni wakhe. Okay. Manje khamba kanjani? Senibatholela abantwana? Cha, umntwana anginaye. Angabatholi? Yebo, sikabatholi. Okay, nihlangana vele wena noyakho noma mhlambe bovela ungenayo? Hayi angazi nje ngibe nayo ingane. Mawucabanga ukube kuthiwa umkhwenyana wakho mhlambe wahlangana nawo nengane mawucabanga wayezokuthatha? Angikholwa ukuthi wayezongithatha ngoba wakuveza lokho ukuthi akamfuni umuntu onengane sizathandana nje sisazwana ingakayi kovela ekhaya. Wakwakuvezela ukuthi ayikhona yena. Wayethini isizathu mawucabanga? Wayethi akamfuni nje ukuthatha umuntu onengane. Akuthatha umuntu onengane. Okay. Kunombuzo ke sike siwubuze la dadawethu ukuthi kusuka ku1 kuya ku10 mhlambe ngokuthembeka onakho nangobuntu nje onabo ebantwini nokuphilisana nabanye abantu kusuka ku1 kuya ku10 ungazipha bani? Ngingazipha u8 lo omunye uthoseleke nje wamaphutha ajwayelekile. Njengomuntu kubalekile sithi ukuthi ungaziphi total ngoba phela kunezinto ngathi uhamba endleleni unyathelisele lifu ungaqondile sekuyimeda njalo leyo. Uyabona? So into ezikanjalo zibalekile. Njengamanje ngizofuna ukukukhombisa la ivideo. Ufuna ukukhombisa ivideo la kunomfowethu la olokhuzile osilokhuzele osithumelele nanku umyalezo. Ngiyafisa ukuthi olokhuza ubuke uzoshaya lapha ezantsi ungafanze lapha no play bese ke uyawubuka. Sanibonani babukele emakhaya. Igama lami nguSipho wakamagwaza. Ngibhalele uhlanga media ngenhloso yokuthi lungisize ngithole ingonyuluka kwisithandwa sami engeke ngazama ukuxoxa naso sangena izintangeni. Sengithi ngizocela usizo la ekhaya ukuthi ngiyasizakala yini. Ngiyabonga. Angazi noma uyamazi nsisi? Yebo ngiyamazi. Uyena umyeni wami. Oh, umyeni wakho. Umfowabo wabani? uSipho wakamagwaza. Oh, wakamagwaza. Okay. Ma ucabanga mhlambe ngabe yini inkinga? Ngazi ngempela ukuthi ngabe yini ndafuna sikhulume ngayo. Ayikho mhlambe into eyimfihlo mhlambe ongathi ikhona mhlambe noma ocabangela ukuthi mhlambe kungenzeka ukuthi ufisa ukukhuluma ngento ukuthi? Cha, ayikho. Kwelakhe isayidi mhlambe into ofisa ukuthi uyikhiphe
ngaphakathi kuwena uyikhulume naye awunayo into enjalo ngakhona ufisa ukuyikhuluma naye uma ucabanga yena ke mhlambe ayikho into if ukuthi kunemfihlo ekhona mhlambe ucabanga ukuthi iphuma ngabe mhlambe imfihlo eqhamuka ngakuyena ngoba kuwena ku right okay ngicabanga ukuthi ukhona kodwa yena ukhona la around ngiyacela ukumbiza mhlambe azoyikhulumela yena ingabe yini le yafuna ukuyibuza ya kodwa kuyakhathaza lo hayi sengijahe kona ukwazi ukuzwa ngayo ukuthini yafuna ukuyibuza akukho ngempela shosho ukuthi akukho ne okay awuthi sibafonele la sithola ukuthi uyatholakala yena mfowethu yeah no ngamfaka bafethu all right mfowethu all right mana wethu right hamba right sancenga nje mfowethu okay bafo mhlamba ke usiqale nje ngegama lakho nesibongo uSipho mfowethu ubani uSipho wakaba isibongo unjinji mfowethu Magwaza wakamagwaza okay mfowethu sitholile lokhuzana ivoice note yakho ku WhatsApp sasa sithi noma nake sisukumele phezulu sibone ukuthi mhlambe singangenelela kanjani mhlambe ake siqale ngokuthi okubaleke kakhulu kunako konke njengoba sezesahlangana kanje sesingicabanga ukuthi uyangizwa okubaleke kakhulu njengoba sezesahlangana kanje inhlonipho mhlambe eqala ukuthi noma ukuthi mhlambe kuyenzeka sigcina siba abantu abangaboni ngasolinye kodwa singaphakamiselana izandla singaphakamiselana amaphimbo sizama ngokusemandleni ukuthi sibe abantu abadala sizama indlela sibe nendlela ukwazi ukuthi silungise emafanele silungise makumele sibonisane sikwazi ukuthi sibonisane siyazwana ngithi sisi bafo right okay njengoba silana ke usibhalelile mfethu singenelele manje nendlela esingenelela ngayo le ukuthi sikubize ube la nomuntu ofuna ukuthi sikhulume naye simbeke la sesikhulumile naye salizwe side lakhe nje noma engazi ukuthi simbizeleni mhlambe nangu umbukela usekhaya nangu udadewethu khona phambi kwethu abantu laba engicabanga ukuthi bayafisa ukwazi ukusijobula uzengane why sila igama lesho ihwhy mina wena uthi why wena ebantwini bebonke ngoba kwenzekeni why me ya kwesinye isikhathi impilo ikwenzele ezinye izinto ngendlela ungayiqondi nginesifiso sokuthi usisi lo lapha phamkwethu yebo agonyuluke noma kunento engifisa ukuyazi ukuthi why eyenze kumina izizathu sokuyenza bekuyisiphi naleso sifiso njengobila ningisize njengagonyuluke njengomdeva khipha iqiniso okay khona lento lesike siyisebenzisa umuntu mangabe sehlukene nomunye noma mhlawumbe masebezohlukana amagama kakambize ngambize ngosisi athi wentombazane hey wentombazane yabantu uyabona ngizwa uqhakambisa kakhulu igama lika sisi kanti uma ngabe esho dadewethu uthi so umuntu oseke wavela kubo engicabanga ukuthi mhlambe unkosikazi kuwena mhlambe uyisithandwa sakhe ngabe ubhebe ngabe ubani ngale kwalamagama nje afana nabo sisi ukuziqhenya ngomuntu wakho angisho ukuthi ngiyakufundisa ukuthi enza njalo futhi mhlambe indlela wena osebenza ngayo wenza kanje angazi kodwa ngizaba ukuthola ukuthi mhlambe ni right yini ni right yini nosisi si right ngoba ngiyacabanga ukuthi mhlambe naye kuyamthusa ungibona la ukuthi ngibhalele ngimbize kanje ngoba wazi nje yonke into ihamba kahle so si right impela ngokwakhe kodwa ke ukuba right kwethu kulele kuthini uyagonyuluka yini lento engifisa ikhulume uyayikhuluma yini noma usaqhubeka
nalokho akwenzayo ukuyinyathela. Okay. Mhlambe singakwazi bafu ukuthi siyibeke ukuthi iyini noma mhlambe sinikezeni ithuba lokuthi uma kuukuthi khona into afisa ukuthi agonyuluke ngayo ngaphambi kokuthi umtshele. Ngingakujabulela kakhulu ukuthi akayikhulumela ayigonyulukele. Okay. Dadewethu, ngicabanga ukuthi umfowethu uyamuzwa ukuthi uzwakala ngazuthi wena umuntu onento ethize akafisayo yena ukuthi wena uyikhulumele wena ngaphambi kokuthi mhlambe ezene kubuza ukuthi kungani umenze lento omenze yona. Uma kuukuthi khona lokho enhlizweni yakho ofisayo ukuthi ukukhulume noma owawufisa ukukhuluma awangasithola isikhala, nasi isikhalo enginikeza sona ukuthi ngaphambi kokuthi ekutshele shona wena kukhona enonaka enhlizweni. Bebe akukho nje mina ngikwaziyo yini lo sangigonyuluke ngayo. Akhoqile ikhothe emhlanje. Ngicela singayenzi benzima lento. Kodwa nje ngicela uzenzele iqiniso nami ungenzele iqiniso. Ungenani-ke kanye kwazini kwami. Ngicela ugonyuluke. Alukho usuku ungafiki. Akuthathe njengalona namhlanje ukuthi sekuyilona suku nasona isikhathi. Sokuthi why me? Okay bafo, lento into ayenze kuwena usisi. Uyenze kumina. Ngizosho kanjalo ngizothi uyenze kumina kodwa manje ngicela ungandi lapho qale ngimnike yena ithuba ngoba mhlambe ngizobe sengimbekela kuba lula uyayibona lonto. So ngicela ayikhulumele yena. Okay. Kodwa bebe ungeke ungibuze lento endlini usungaze uzungibizelelana. Ikhona nisisi into ekhona. Cha ayikho into ekhona, ayikho into ekhona. Sengisho ukuthi le nto ayishoyo kube ngiyangibuza endlini ayisho ukuthi yini ngigonyuluke mawuthi ngiyagonyuluka. Kodwa phela since kungekho lutho mhlambe ongathi liyabambeka noma liyaphatheka isidingo sokutatazela sikho. Yebo. Ukubuza endaweni right ngoba vela unacala ngithi. Yebo. Yeah, ngicabanga ukuthi mhlambe mongakhathazeka kakhulu makuthiwa khona into velo yaziyo, ukhathazeka ukuthi hey lento sengizoyikhuluma lapha ngabantu ayingeke. Uyabo manje vele ngoba kwazi ukuthi ucabanga ukuthi sike endaweni right ubona kanjani? Hayi ayikho inkinga angasho ukuthi yini leyo Bafo, ngicela mfethu ngoba kuyacaca ukuthi akazi. Ngicela mfethu usitshele ukuthi yini inkinga. Akazi ngoba engazi noma mhlambe kuningi uyitshela ukuthi lokho enginake ngikwaziyo akukona. Akazi ukuthi aqalephi noma ngoba engazi ngempela. Awazi lutho sisi. Okay. Hayi bafo vele usale soyibeka nje mfethu usuke nje from scratch ukuthi okay ngihlangane nosisi mhlambe makuthi nje sazi kabanzi ngani. Kulikhulu kusinda sashi. Ihlanganile nentokazi kaSobhuza. Ngayibika. Hayi kushuthi angizwela. Yeah. Hayi ukuphila ngabona ukuthi hayi ekuhambeni kwami lo muntu ngiyamdinga kakhulu njengendoda nendoda ke imele uvusa umuzi kayise. Ngambona hayi engawuvusa umuzi wawomakwazi. Shuthi ke menizothatha inyathelo enjalo ngenihlale phansi nibonisane ukuthi lengithi siyakhona sofika yini ukulungele yini ukuhamba lolu hambo. Hayi yakulungela intokazi salihamba uhambo ngavela kubo hayi ngayishaya zaphelela ngoba engenangane ngalifihla ihlazo ngayikhiphe kanini ka11 ukwazi kwami. Oh eka11 engicabanga ukuthi kanina inkomo yomqhoyiso ukuthi umthole eseyintombi. Yebo. Bo umthole ngaseyona intombi kodwa. Ubengaseyona intombi kodwa ngokuthembeka kwakhe nokumthanda wami ngamfihlela ihlazo. Oh kubo babevele bazi ukuthi akaseyona intombi kodwa wena ngobuntu bakho ngoba uyekade engakhokhelwanga mhlambe. Uyade ngakhokhelwanga. Uqinisile nisisi wakwenza lokho? Yebo uqinisile wakwenza lokho. Okay. Umuntu wathatha umqhoyiso wakho wangempela akawukhokhelanga. Yebo. Ukhokhelwe ubafu. Yebo. Alright. Ngoba ngithini ngiyamthanda ngifuna sakhe. Kuyona bafu wenza kanjani lonto ke siqale sizuyile ukuza.
Uthando uyalazi mfowethu liyawavala amehlo umuntu uma umthanda ufisa ukumbona ethokozile ngaso sonke isikhathi. Kodwa bafo ukuthi ukhokha into kulungile bafuthanda sithi uthando. Ngiyakuthanda mfowethu. Jaji mfethu nami nginezami inkinga asiqhubeke. Kodwa ke kona uqinisile ngoba phela lento ngoba nginale nje ileso sinqumo engasithatha. Uyayiboloza leso sinqumo engasithatha isona sibe nomthelelo omkhulu kule nkinga esengihlangabezana nayo namhlanje ngifisa igunyuluke le asayibalekela. Ngamkhava kulesa sikhathi angazi noma unethemba lokuthi ngisengamkhava yini namanje. Mana babethini bafo ukhokha inkomo kama bazi ukuthi awuyazi kubo babethini. Phela omama yabazi bamboza bajabule ukuze nawe ke phela bakumukele kahle kuhle ukwenza ukuzobajabulisa. Uyayibona into kwaba into abayijabulelayo ukuthi hayi ngayikhokha bananki. Okusho ukuthi bafo ukube kuthiwa usisi ngoba ngike ngakhuluma naye wangivezela ukuthi akanayo ingane. Ukube kuthiwa wawumfice nengane kusho ukuthi ngamanye amazwi wawungayondla uyithathe njengengane yakho. Ngangeke. Hayi bafo ungakwazi yabona uma ukwazi ukukhokha umqhoyiso ongawuthathanga ngoba naye angithi wena inhloso yakhe enkulu kakhulu awufisa ukujabulisa yena. Okusho ukuthi uma ngabe umfice nengane leyo ngane wawungayondla ngoba nakujabulisa yena. Ngangeke ngilokhuza ngoba naye ngamchazela ukuthi ube kuthubeni ngane bengeke ngiqhubeke na into engenze ngicine senkokha umqhoyiso intokozo nenjabulo ukuthi kulobuhle anabo ingane akanayo kusho ukuthi ngizokwazi ukuphila naye. So ngajabula intokozo yangeqa kanti yini mhlawumbe bafo ngoba sibukelwa abantu lapha ekhaya othola ukuthi mhlawumbe omunye umuntu unomntwana usafisa futhi ukushada uyabona kunomunye umuntu othandana noma wengane yomunye umuntu ofisa ukumthatha kodwa ngenxa yokuzwa izinkulumo ezifana nalezi mhlawumbe yini lensuku eniyibalekela kakhulu uma umuntu uthola ukuthi unengane uthi ayingeke ngoba unengane ayingiyamiyeka ngifuna ongenayo yini le mhlawumbe eyinkinga kakhulu mhlawumbe kwelakhe isayidi ukhulumela wena la ukhulumela wonke umuntu ongumfana ukhulumela wena njoba usho ukuthi yena wamiyeki wawuzomiyeka ukube kuthiwa wamthola nengane kodwa ngenxa yokuthi wayingenayo ingane kwakuthokozisa lokho yini le kuyiyona eyayijabulisa kakhulu kuyena sithi ngenangane umuntu onengane yini inkinga. Mengase ngiyiphawulele mina nginezathu eziningi ezenza ukuthi ngingathandi ukuhlanganisa nomuntu onengane yomunye umuntu ngoba nje okokuqala kusuke kungelona igazi lala ekhaya ngizothiseka ngisupport ngelinye ilanga mase lifuna ikubo kusho ukuthi ngingasala ngelinye ilanga ngincela izithupha yona isi right. So ingakho kukuhle nje ukuthi zisuka ngingasihlanganisi. Naye futhi we kahle kahle uright vele naye ngayo yonke lonto le usisi ukuthi vele into ekuyiyona kahle kahle kwenza ukuthi umthathi ukuthi ngoba kanangane nento ekwenza ukuthi kokumqhoyiso ngoba kanangane vele ukwenziswa ukuthi akanangane yonke lento uhappy ngiyenziswa ukuthi akanangane ngoba phela kangeke ngokukhokha umqhoyiso inengane. Uyabona ngoba phela kuzocaca ukuthi kanjani kungeyona yami uyibona leyo into ezoba sobala ngawukhokha ngoba akanangane. All right no sengifuna sibuyele ekuthenini ke manje njengoba sila why sila njengoba silana ngihambe ngathola ukuthi unengane mina ngidabuka le kwelamabhenyana nawo ihading. Uzukade ngisuhadi kawulinto ke enhle sizweni kanti we sis angazi ke ma angazi kubi ke ngoba ngicabanga ukuthi yabona nje basibukelwe abantu abasibukele baningi and basibukele abantu abaningi abantu bakamhlabela ingane abanye basibukele kumanje so bakwazi abantu kunabantu abaziqiniso lakho kunengane ezokhula itshelwe ngawo ukuthi wena uyayiphika uyiphike ku TV ngabe khona yini lento eshoba futhi ubafo wakuthatha wakwenza umfazi ngoba nako
azi ukuthi awunangane and nawe ukuvezelile ukuthi ubafo wakutshela ukuthi umuntu onengane cha and siyambuza izizathu uyasitshela futhi ikhona yini ingane owaba nayo ngaphambi kokuthi ubafa kuthatha kwenza umfazi Anginayo ingane, angikaze ngibe nayo ingane. emhlabeni nasezulwini Angikaze nje ngibe nayo. okay bafu kuthola kanjani Kona kusekho phela ukuhlehlela emuva iqiniso kuzofaka ngisale sengibeka. Ngumuntu okhulelwa kakhulu esizulwini. Ezinye izinto ke zivele zithi bhango kwesibonakaliso mase ke nami njengendoda ngiyasukuma ngilandelele. Kube into ekanjalo esibonakalisweni ngavezelwa ngisho ukuthi ingakanani nokuthi ubani. And lengane ubeke ngiyibone kuba ukuthi athi ingane ke yakubo nginganaki nami ngiyibonela ingane lengane ngiyibona esibonakalisweni into engiphatha kabuhlungile ukuthi ngibona esibonakalisweni umuntu engimaziyo kodwa onjengo uthi uanti wakhe yebo lonto manje nawe bafu uyakholwa ukuthi ngempela isibonakaliso leso sishaya isikhonkosini ngoba phela uyamuzwa wesimama uyaveza ukuthi akekho umntwana uyakholelwa kusona isibonakaliso sakho akwenze ishaya iceleni ngiyakholelwa kusona kakhulu ngoba njengoba ngize ngabhala nje la ukuthi ngisilandelele ukuthi siyiqiniso kangakanani angivelanga ngakuthola sona ngaze ngigijima ngiyabhala ngisilandelele ngathola iqiniso ukuthi hayi ngempela kunjalo no angangize ngibuze sisimbuze eminingi into engingayisho nje kuwena kuthini ukuphawula kwakho ngayo yonke lento Kuyangithusa mina lento ayishoyo manje ngoba uyazi naye, uyazi anginayo ingane. Kuyangithusa nje lento ayishoyo. kodwa sisi mhlambe uyabona kuyenzeka kwesinye isikhathi uma ngabe nathi sibafana shela uma ngabe ngibuza intombazane ngithi kuyona uma ngingenzeka sithandane namhlanje yini oyithandayo uyabona intombazane izongitshela izinto ezithandayo bese mina ngizi act ezinye zazo ngoba mina ngizona uyabo kuhambe ngigcine sengiba yimina bese yona intombazane ibone ngathi ngishintshile kanti cha ngakrema le yanto eyangitshela yona ukuthi yona ithanda umfana kanje ngenza yona kwahambe yangihlula ngoba bengiyi-act sekumele ngibe yimina manje hayi ngoba nakungishintshile kahle ngangishintshe ngalesa sikhathi ngisa-acta lento yena eyayifuna so ngiyaphikela ngiyakhona ngiyekuthenini uma ngabe kunento oyifunayo ungenza noma yini mawumuntu kunezinto esizibona njengezinto ezibalekile esingenza noma yini ukuze sizithole ukuze mhlawumbe ake ngithi naku kufanele kube ukuthi uthola 100,000 noma mhlawumbe uthola 1 million kunomuntu okuyena kumele asayine lapha ukuze uthole lo 1 million kodwa uma ngase kushintshwe lo muntu lo muntu okumele asayine uthola ukuthi akafuni ukusayina kodwa uma ngase kushintshwe yena ngene omunye umuntu lo muntu angakusayinela ngeke uze ucabanga ukumbulala lo muntu ukuthi uthole la million ungakucabanga ukumbulala futhi ugcina umbulele futhi aphume ngene omunye umuntu asayine uthole le million abantu besifazane kubona umshado baleke kakhulu kunabantu ababalekile umshado kubona ongadela noma yonke into ayidele ngenxa ukuthi ufuna ukuthi ashade lento ekhulunywa ubafu mina ngenze ngiyiphike ingenzeka ungathola ukuthi wena wabuka ukuthi yena into ayifunayo umuntu wesifazane ongenangane wase wena uziguqula uzenze wesifazane ongenangane ukuze uthole lento oyifunayo ngabe nginamanga yini Njalo anginayo ingane. Ngisasho namanje anginayo ingane. emhlabeni nasezulwini Anginayo ingane. yabona kama sisemhlabeni nasezulwini kuyenzeka kwesinye isikhathi iphuphume isezulwini kuyenzeka kwesinye isikhathi uthatha isinqumo sokuthi uyikhiphe ingakaphumi isezulwini kuyenzeka kwesinye isikhathi ibe khona la emhlabeni uyifihle uthi hayi eyanginayo kwathini wena ngibize ngo-anti makhona lo uyabona Yebo. uma kuwukuthi akasho ubafu ukuthi uyakwala kodwa uma kuwukuthi wena uganwe ubafo ungeyona lento abeyifuna kusho ukuthi wena uyimanga kubafa kahle ubafu uhleli nomuntu akahleli nomuntu amfunayo
uhleli ne-opposite yento ayidingayo. Why? Kuze kufanele kugcine kumoshwa izimali-ke kwenziweni kodwa ubewazi ukuthi awuyona lento efunakalayo. Angiphinde futhi ngiwubuze lo mbuzo dadewethu ngenhliziyo emhlophe nangokuvula yazi kwesinye isikhathi bekubalulekile ukuvula inhliziyo ukhulume nje iqiniso alishintshi ngilithanda ngoba alishintshi ukhulume nje iqiniso ukuthi okay I know kunephutha elenzeka la kanje ngoba even singaphuma namhlanje la sithi hayi awuyenzanga lo nto leyo yawunangane wena kodwa kona iqiniso limile ukuthi unayo futhi kuzohamba kugcine mhlawumbe kutholakala ukuthi unayo manje ke ngoba nali ithuba liyavela kungani ngani iqiniso lingakhulunywa abafethu akukho ngakusho sisi ngisaphinda ngisasho ngisame lapho nje ingane anginayo ingane angazi bafo owakho kuphawula ukuthi kuthini mfethu Ngisengagcizelela bona lamazwi washo ukuthi likhe iqelele ayikhothi emhlanje iqiniso lendlela yayo lokuyiveza kungiphatha kabuhlungu kakhulu ukumuzwa esaqhubeka ephika mhlawumbe ubube evuma ngabe seba nesixazululo ayikho mhlawumbe bafu indlela ongathi mhlawumbe wake wenza ngayo mhlawumbe ukusondela mhlawumbe uyalingana nanokuthi uthola abantu mhlawumbe abasondelene nayo sisi mhlawumbe abangakutshela okuhlukile namhlawumbe abangakutshela okuyikona since vele nawe sibonakaliso sakho sikutshela ukholelwa futhi kusona mhlawumbe uthole namazwi yaphuma emlonyeni womuntu mhlawumbe osondelene nosisi hayi ingane unayo mawukuthi unayo ya njengoba ngisho ukuthi ngike ngalokhuza ukuconfirma isibonakaliso ngileke kamhlaba iyalingana ayikhona imlomo engathethe imanga uyabona nje angitholanga ngumuntu oyedwa ngiye nje khona isitolo esidumile ngisisho ngegama ngafike ngabuza umunye wabadayisi bakhona bese sijwayelene kakhulu naye mengiyekhweni lami bengidlula nje siyixoxele washo wathi hayi wadabuka kakhulu meza ukuthi ngikhokhe ngaze ngakhokha inkomo kanina ayo kungiphatha kabuhlungu ukuthi usaphika namanje no sis makuwukuthi khona okufihlile ngicabanga ukuthi mhlawumbe siswami ukujabula ngeke uzukuthole phela nawe kumele usamele ukujabula empilweni yabona usamele ukujabula nawe njengentombazane nje ujabule impilo iqhubeke so uma uzonyathela izinto ezifana nalezi futhi ukujabula uyojabula kudala ngoba lo muntu lo uzoloke khona empilweni yakho andwazi okunye yena yabo yebo makuwukuthi wake wakobe lebhakode shono nje akunankinga ukuthi hayi ngake ngavela igama lami liyaziwa ngake ngaba khona nje uyabona ukwenzela ukuthi nomfuthu uzokwazi ukuthi akhululeke mhlambe ke futhi ngoba seze wakwenza umfazi mhlambe nengane angangabi nayo inkinga nayo ngoba sekunje hayi ingane anginayo awunayo ingane yo ayingeke sisi yabona uma bekhuluma ngendaba yokuthi phela akekho umuntu odlula abantu bangakini ngokwazi uma ngabethi yena seyilenga kini nangakini bafike bayifakaza obvious into eseyiqondile leyo ngiyazi sisi ukuthi icala lomphikwa man but yabona kwezinye izikhathi lento yenza ukuthi even ngathiwa niyaqhubeka ku relationship yenu ubafungekaza aphinda kuthembe because wake wakubuza into uyazi wayiphika so ngokuzayo noma sokhuluma iqiniso seyohleze embulula ukuthi hayi ngeke abuza ukuthi linjani le cushion leli uthi wena hayi le cushion lipinki alithatha aliphendula ufuna ukubona wonke amacala ngoba wena wake wakhuluma into engekho kuyena ekubuza umuntu wesilisa ke uyinkinga ngento eyodwa once wamqambela amanga forever lo phinda kuthembe yabo zama ukulungisa yebo sokwenzile umonakalo kodwa zama ukulungisa ke ukuze impilo iqhubeke angiphinde futhi ngiwubuze lo mbuzo
ubile yini naye ungakamazi ubafo? Asilwi sisi, asilwi. Ngenkulu inhlonipho nokuzehlisa nokuthobeka kuwena. Umfowethu uzela ngoba nakukhathazekile, umfowethu uzela ngoba nakuyakuthanda, umfowethu ziningi izinto azenzile ezikhombisa ukuthi uyakuthanda. And ngiyophatheka kabuhlungu ukuthi iqiniso ungalikhiphi soze wafika la. Baningi ke behlezi befunga bese ngeke baze balikhulume bona iqiniso mase befike la, kodwa balikhuluma ngamandla kaNkulunkulu. Nathi asaza sibenzi lutho asishaye umuntu angisinawa sikushayanga. Makuwukuthi kufanele ukuthi ulikhulume iqiniso likhulume ukuze impilo yakhe ikwazi ukuqhubeka ngokuthula. Ngabe ukhona yini umntwana owamthola ungakahlangani nobaba? Akekho. Sisi mina ngiyakhona ukukurida, ngiyakhona ukubona ukuthi lento eyikhulumayo akuyona. And bowungcono ekuqaleni bowukhona ukupretenda bekubonakala engazuthi ngempela lento eyikhulumayo uyayazi. Kodwa mina ngiyakhona ukubona ukuthi lento oyishoyo nawe sowufikelwe ukuthi ukhuluma iqiniso kodwa futhi usalwa ngoba wazitshela ukuthi awusoze walikhuluma. Yabona enye into mase kufikile isikhathi sokuthi ikhulume noma ngathiwa wawufungile ukuthi ngeke uze uyikhulume kodwa sala soyikhuluma ngoba iyona ezolungisa izinto. Makumele zibhede mningi imgani kuhlukana abantu sebeshadile benabo 20 years bahlukana. Beshadile yonke umshado wesiZulu umshado wesingisi bahlukane kodwa. Benezingane benemizi kufanele ukuthi makuphuma omunye emzini nina ninamuzi nisagane nje usasuke kubo wayakini wayoshaya kwaphela kanjalo. Lungisa kuse early. Amsho unazi ishela amsho nobafu khona intombi azibona kodwa uyaziziba ngoba nakuthanda wena. Usengaphuma ubhekele naye usengaphuma abhekele. Kodwa mawukuthi nizosebenzisa ukuba badala nisengahlala phansi nilungise lento ilunge kodwa ngeqiniso. Ngabe khona iningane wake waba nayo ngaphambilini ubafunga ngahlangani naye. Iqiniso sisi, iqiniso. Yebo ikhona. Kwamakwazi. Angazi bafo ngicela kwakho ukuphawula. Sisiqiniso likhipha kanzima, uzoqala izindlu yonke asikhona umuntu ozokushaya. Kunzima nje ukukhipha iqiniso. Mfowethu nje ngiyazwelana kakhulu mfowethu nawe, ngiyacabanga mfowethu ukuthi fanthi uhlukumezekile emoyeni. And okunye bafo engikuthandile ngawe indlela yokuba polite, indlela yokukhula. Mawuzokhuluma izinto ezibalekile kubalekile ukukhula, uzehlise ukhulume ngendlela eright, into ikwazi ukuthi isolveke ngendlela eright. Ngikushayela izandla kakhulu lapho. Ngiyafisa futhi bafo ukuthi siqede kanje kungabi khona bafo umuntu mhlambe engathiwa ugcina mhlambe ethinteka, uyabona? Kuyiqiniso bafo ukuthi wamvezela amahlandla impela amaningi ukuthi umuntu esimama onengane awumdingi. Why mfethu? Wenziswa yini lento? Angikubuzanga mfethu. Ngamfihla kanjani umuntu? Bekuzoze kube yinini? Uba ngiyitholelanga uyongitshela nini? Kwayo yenzelani lento? Eziphi mhlambe isizathu emadlamini asenza ukuthi ugcine manje so actor uthi awunayo ingane? Ngisabusuza ngilahlekela. Ungamtsheli. Yebo. Okay, okusho ukuthi mhlambe mangathiwa mhlambe you HIV positive and ubafo senivumelene ukuthi okay niyaphambili bese ngokubuka ukuthi uzolahleka ubafo
mhlawumbe athi angilisebenzisi ikhondom namhlanje awungathi ayikulungile ungalisebenzisi ngoba naku uyasaba ukuthi mawuthi akalisebenzisi uzobeka isizathu sokuthi uyagula bese akulahlekela okusho ukuthi ngamanye amazwi into ezikanjalo zazingenzeka. Okay, so ingane yakhe iphi? Ikamhlabela ingane. Ikamhlabela ingane ne? Yebo. Okay. Ngoba ngicabanga ukuthi ubafe khona lakho uyaya uma ngabe ubafe ezile khona lakhe ike yenze njani? Ngeke ngithi ayingibize ngo-aunty. Uyabona ngithi ngiyazikhulumela nje emoyeni. Bekubiza ngo-aunty mekhona ubafa. Yebo. Why kodwa isizathu lesisodwa sokuthi bosaba ukuthi uzokulahlekela? Yebo. Awazi ubaba wengane akaza kulahlekele? Wangilahlekela bengisaba ukumluza naye. Bosaba ukuluza naye. Yebo. Angazi bafuna ukubuzana mfethu kodwa ke noma yini esenhlizweni mfethu ungayikhuluma uma ukuthi kukhona ofisa ukubona. Uzizwa kanjani kodwa ngayo yonke le? Ngiyazi vele ukuthi ekhanda lakho bonako ukuthi mhlambe ngempela lento ikhona futhi masowazi masoneshoka ukuthi ikhona. Since seyiphuma emlonyeni wakho sekufakazela ukuthi ngempela lento boyibone ibonakalisweni nalento boyitshelwa abantu bangakhona ikhona ngempela iqiniso nalo seliyavela. Uzizwa kanjani? Mhlawumbe uzizwa kanjani ngoma wakhe? Asiqale ngoma wakhe nje ukuthatha zonke lezi zinto awukade uyikho uzizwa kanjani? Khona izinto ukuthi uma uyibona ungayikholelwa ungayitsheli ukuthi izinto ezikhona yabo. Ey'nganeni zakubo laphayana uyayazi le ngane kuyiyona ekuyiyakhe? Ngiyayazi and ngangize ngibuza ukuthi awe le ngane yini kukhonza ngaphezulu kwama wayo kuba ukuthi uma wayo usisi wakho omdala ubesitohoza yona yakhula yazi ukuthi uma wayo kuyona so yagcina isisondele kakhulu kuyena ngalelo hlobo and angazi ngayitshela ukuthi kungaba ukuthi ingane yakhe. Wathi mesho leso simo ngasiqonda futhi ngadlula kulonto ngoba mesikhula sikhulela ukushintsha impilo sikhulela ukuyimela so usisi wakhe njengoba besethola lelo thuba kwakufanele amlekelele. Zikhona bafi intombi le emakhaya koHadingo othema ukhula wakhula mhlawumbe zaba zintombi zakho waqonywa nje emakhaya kwenzekile ngithi? Kwenzekile lakho. Bakhona futhi abantu bebelindele ukuthi ungabathatha babafazi kuwena? Yebo bakho. Uyabona ke dadewethu lo mbuzo engibuza kubafu ukuthi uzoba ihlaya manje ngakho intombi zangakhona zizobe zishaya uyilethu zithi usiyekile sikhona ungiyekile ngkhona wayethwenzani liyangibone la kithi idlozi sefunga naye ibheja ejabula wasiyeka singena ingane abanye bathi wasiyeke sizalisile wahamba wathatha uma wengane yomunye umuntu ebenza isilima ethi akanangane kunjani manje? Uyabona ukuthi kunomonakalo wenzile? Uyawubona umonakalo? Okay, ngiyazi bafu ukuthi lento iyafika kuwena njengamanje kodwa ngiyafisa ukwazi way forward ukuthi mhlambe njengoba mhlambe noma ngisheshile ukubuza ngazi kodwa ngiyafisa ukuthi siphumela mhlambe sinako ukuthi mhlambe kuzokwenzakalani ngayo yonke lento njengoba kanje singaye siphi isifiso sakho kule nkinga esibhekene nayo? Ngifisa ukuthola ukungixolela enhlizweni yakhe ngoba nami wangesiyo inhloso yami ngangenza ngoba ngisaba ukuthi ngizomluza. Kusho ngamanye amazwi singasho ukuthi ukushayeka kwe-relationship yakho edlule kwenze ukuthi wenze kambi kubafu. Bengiyona ukuthi inhloso yami mina bengisingibamba yini. Okusho ukuthi ubafo ushayelwa ukuthi ubaba wengane wakwenza kambi. Ngenzeka ngani mangibeka kambini. Ngenxa ukuthi ubaba wengane wakushiya bongafuni ukuthi nobafa akushiye. Kodwa isizathu ekuyisona sona ingoba ubaba wengane wakushiya. Ukube kuthiwa ubafo bekokuqala ngabe awuzange uyenze lento yenzile angithi? Bafufele icala lama lababo wengane yakhe. Lapho ngifele icala nje nginenhloso ezinhle ngaye ngoba phela mususu wakhe usubheka phambili manje ungibuyisele emuva. Akukho mhlawumbe sisongathi ukakwenze mhlawumbe ubafuna ukuphatha kambi ngoba phela kumele sibheke isayidi elilodwa. Akukho Akukho ne? Yebo.
ngcono ngoba ukhona ngasibhamu uyayikhulumela sisi akukho konke be right. Yebo kusho. Banjani ekhaya kumkhonza? Bamkhonzile. Usibaro right. Yebo. Okay, ufisa ukuthi nilungise izinto niqhubeke. Ngoba ngifisa kanjani siyilungise siqhubeke. Wow. Bafo ucabangani wena ngokwakho? Ish. Kunzima ngoba manje lento bengiyibalekele iyona lesiyenzeka yabo nginezathu eziningi nezinqala zokuyibalekela manje nje angazi mengabe kunje ukuthi into ethiwa ungiphilisa impilo ngamchazela kahle ukuthi angiyithandi kangakanani ngathembeka kuyena ngamthanda ngamnakekela kodwa still ngizwe ubuhlungu omngaka futhi mina sonke lesikhathi ngiphila impilo yamanga impilo engekho naye. Ngoba mhlawumbe ngenxa yesikhathi ngane yakwethu ngiyazolana nawe mfowethu. Dadewethu into ezikanjena kubalekile ukukhuluma iqiniso into mayiqala because ubafu ngicabanga ukuthi ukutshela kwakho ukuthi ufuna yiphi impilo wayitshelela kona ukuthi ungamphilisi impilo angayifuni kodwa wena utholakala umphilisa impilo abekade ngayifuni ngobani ngoba kunabantu abakuzwisa ubuhlungu usuzipholisa ngabanye abantu yabo Yebo. Kurong 100% kurong bafo alikho iside ekilizwayo lakhe wrong ngicabanga ukuthi konke kwenze kahle mfethu wayibona ukuthi udibene nje nezimbila ayithutha uyabona so mina ngathi mfethu ziphi isikhathi uyitshise uyicabange kahle mhlawumbe ubize nomkhongo wakho nihlale phansi nje nibonisana ukuthi iway forward ithini mayese khona ubaba uhlale phansi nobaba wakho mase khona nje impunga zakini uyibize zonke noma uhambe uyekuzona niyohlala phansi nibonisana ukuthi mabe sekunje kuyayithiweni kwakuye kuthiwe uma ngabe indoda ihambile mhlawumbe yaye egoli ayangasabuya umfazi uhleli ekhaya uma kwenzekile mhlawumbe umfazi wanelongo alitholayo ingane mhlawumbe azoyithola nje njoba indoda ingekho isahlele egoli mhlawumbe nenye intombi leyo ngane ngeke zixoshwe le ekhaya kuzobe yale ekhaya ngoba itholakale ngendlela itholakale ngayo wena uyiphutha owahamba wangabuyi so mawubuya umfazi owale ekhaya ingane etholakala umfazi kowale ekhaya yale ekhaya nayo uma ngabe ufuna ukwenza amasiko izokwenza le ekhaya khona ingeyona yale ekhaya manje ke la umehluko ukuthi umfice vele nayo ingane kodwa bangakutshela ukuthi unayo asazi ke noma izokwamukeleka ibe yaki cabanga ukuthi ingane yala ezalelwe khona uma kuukuthi uyizale ekubo eyakubo uma kube bekuthiwa mhlambe uyizale sevele seshade nawe bekuzobe yakini uthanda ungathandi kodwa manje eyakuboke awuzama ukuhlala phansi mfethu ubheke ukuthi uyilungisa kanjani mbukeli lapho ngasekhaya igama le show ihwayi mina igama le TV mbukiso bhanyabhanya ochungechunge ngendlela eyisimanga uhlanga media lapha ku YouTube cindezela lapha ku subscribe wenzele ukuthi ngasonke isikhathi uzohleza usibuka utalatiya ke lolu kanti nenza njani lapho kwamhlabe yalingana hawu bafethu xibo yabona mfethu ayikho into ebaluleke njengokuthi uma ngabe abantu ababili bengena othandweni kodwa kube ukuthi bobabili umuntu uvezile ukuthi yini angekaza kwazi ukuphila nayo uhlobo njani lo muntu engeke ngize ngikwazi ukuphila nalo wenzelani ubalekela ukuthi uma kuukuthi lo muntu engena naye othandweni ulo hlobo engilishoyo khona ezoshesha ayihambele ngiqhubeke ngithola omunye umuntu mhlawumbe ozoba yilento engiyifunayo uyabona ubafo lapha nami ngabe eveza zisabekwa ukuthi no mina othandweni engilifisayo noma emshadweni engiwufisayo noma umfazi engimfisayo ngifisa ukuba nomfazi ongekazabe naye ingane iyakomunye umuzi oyoba neyami ingane kulungile kungaba ukuthi ngimfice ngaseyona intombi kodwa esikhathini samanje izinto ezinjalo asajwayelekile wayesethi uma ngabe mfica engenayo ingane wayesekhokha umqhoyiso wabekade ungakhokhwanga umuntu wayewuthathile ngoba etusa kona lokuthi okungenani kulesi sikhathi samanje kunomuntu osekhule kangaka kodwa ongenayo ingane ngiyawukhokha lo mqhoyiso ngoba ngifisa ukuthi ajabule umama nakubo bajabule ngami njengomkhwenyana ngoba ayikho into ebaluleke njengokuthi mawumkhwenyana uqinisekise izimo ezithize ukuthi zihamba kahle khweni lakho ukuze khweni lakho bezohleze bekwazisa bekuhlonipha njengomkhwenyane wakhona so ukufihla ihlazo lengane yakhona
kwenza ukuthi bakuhloniphe kakhudlwana ngoba bayabona ukuthi lo muntu unezifiso ezinhle ngalengane lekhaya. Yebo lezi zinto akazazi kodwa uzama ngawo konke okusemandleni ukuyenza ingane lekhaya ijabule, okusho ukuthi noma sebehlala ndawonye kuningi azophinda kwenze futhi okujabulisa lengane yale ekhaya. Nabo benza kambi ngokuthi bamukele into abazi kahle kamhlophe ukuthi lo wesilisa akazange azayithathe, lo mqhoyisa akawazi, uyawukhokha kodwa akawazi. Komama angigcizelele le, musu ukuthatha imali ephuma endaweni eronke, ungayithathi khuza ukuthi mntanami akuwena owathatha umqhoyiso wale ekhaya. Inkomo kamama kumele ngabe iphuma kuwena, kumele ngabe iphuma kusipecele noma kusibanibani okuyena owathatha ilokhuzane inkomo kamama wale ekhaya. So uba fuyivezile ke lento zisuka nje ukuthi mina ngifuna umuntu wesifazane ongenangane. Lo wesifazane wafihla amathumba akhe ukuthi unengane wathi akanayo, ngoba wenzelani? Wenzela ukuthi ashadwe yilo wesilisa. Nebala lo wesilisa wagcina ebona umfazi kuyena, wagcina emthatha, kodwa kwahamba iqiniso lavela. That is why ngimbuza lo mbuzo othi mina ukube kwakuthiwa lo sisi wekade HIV positive, ngoba naku ebalekela ukuthi lo mfethu angamali, kusho ngamanye amazwi weyovuma lo mfethu alale naye ngaphandle kwekhondom, ngoba naku ebalekela ukuthi uma ngimtshela ukuthi ngiyagula asingalali ngaphandle kwekhondom uzomshiya. So ezinye izinto beka iqiniso njengoba linjalo bese kuba kuyena umuntu ukuthi uyakwazi nokuphila kuleli qiniso noma ngeke azakwazi nokuphila kulona, kodwa aphunyiswe iqiniso kunokuthi ahlaliswe amanga, ngoba amanga kuzohamba ekhambe avele kuvela iqiniso bese ayazibuza umuntu ukuthi isikhathi that is why uthola ukuthi abanye abantu besilisa bagcina besasibhambe babulala abantu besifazane. Izona zonke izinto ezikanje ukuthi bowazi nje why ungangitshelanga, ngoba mina bengingakwazi wena why uzichaza ngendlela eronke, okusho ukuthi umfowethu bethatha umfazi oronke kodwa washo ukuthi ufuna umfazi onjani. Umuntu obekufanele ngabe ukhuluma iqiniso ukuthi mina nginje waqamba amanga, uzongabulawa kanjani ke? Ngoba abanye abantu baneyinhliziyo vele ezingekho, abanazo inhliziyo, zikhona nje phela ukuthi ziphampa igazi kodwa egcineni kosuku abanazo. Omunye umuntu bezothimezwa lento ukuthi aha unengane kanti futhi uyangijwayela lo, hey emadoda nayo 10,000 abantu ngibulalela yena lo, uyaba? Noma mhlambe kube uyena self omdubulayo noma umbulalayo ukuthi uyeza kuthiwa ubumbulalile obeswazibulala naye, mhlambe kwaleyo ngane yabizwa kwathiwa mayizovakasha yabulawa nayo ngento ebengagwemeka. Mawuthola ithuba lokuthi ukhuluma iqiniso, usebenzise lelo thuba ukukhuluma iqiniso. Thandelwa lona iqiniso futhi zondelwa lona iqiniso kunokuthi uthandelwa amanga. Mina nginangane ngiyakushada ke, mahlahlayeni naye ingane seyikhona, sekufanele kwenziwe njani ke manje? Aniyilungise lonto abantu besifazane, sekubhlungu. Yabona lento kulibele sibona abantu besifazane bebulawa abantu besilisa, ayikho mnandi. Sizele sinengane zamantombazane, sinodade wethu. Anilungiseni inkulumo yenu, anilungise ulimi, Xebo.